Yey! Hayi mina baba bona ngigonyile sengikhulumile nawe nabo abantu bami. Sanibonani baba, njani? Sawubona. Umshengu. Thina-ke kwaZulu simxhawulo wesifazane. Noma ngifisa ukukubamba ithanga kodwa la kwaZulu nje umthetho awuvumi. Nina le Atteridgeville kuyavuma. Noma nize nimhage, ngiyabona. Sekumoshekile. Ngiyabona nize nimhage umfazi womuntu. Hey. Hayi, akwenziwa njalo, Akwenziwa, akwenziwa njalo. Siyanamukela eNewcastle. Siyabonga. Asikuthathi kancane okwenziwa uNkulunkulu ukuthi asuse abantu lamagumbi amane omhlaba bezobona abafana bomlungu. Hayi, siyabonga kakhulu. Siyamthemba uNkulunkulu kukho konke ukuthi ihambe kahle. Hayi, yes. Dankie. Phela bathuliswa ngama-cry nice la. Okay. Ya, bathuliswa nje. Abalazi igama la Fuseka. Fuseka kakhulu nje. Akafuneki. Kuba ama-cry nice nje bese bayathula. No, siyabonga. Bye. Bye. Yezwa-ke sebathulile. Bathula bathi du. Angithi-ke ama-cry nice yiyo la ama-cry nice. Nala. Ake nginike lo la. Utshani. Hayi. Hey. Mia. Hayi, bathuliswa ngama-cry nice. Boss, thula. Amawodwana. Waphuma. Ukukhulisa-ke ngoba. Very nice. Ama-cry nice. Ama-cry. Angithi yazi umsindo somthulekile. Ingane zamanje ithuliswa ngama-cry nice. Ayithuliswa nje ukuthi thula nana. Ithuliswa ngazo ey'khala kahle. Oh, uvovo lo. Uvovo. Uvovo lo. Umiya lo. Okay. Unala, uGolden, uZoro, uQueen. Bese kuba uBeast. Bese kuba umqhele. Oh, umqhele wami. Angile. Ngimsusile kubantu abadala. Awu. Hayi, ngicela Umqhele 5 months uzokwenza 5. Ngiyabona. Mqhele. Kulandile namhlanje. Kulandile Usuthi namhlanje. inyama. Kulandile namhlanje. Baby's beautiful. Usuthi inyama. Thatha baby. Iphuma iskipa sakhe sakamqhele. Hayi bo. Hayi present. Awu Nkosi yami, awu uNkulunkulu anenze kahle. Awu. Awu Nkosi yami. Awu Nkosi yami. Ah, Nkosi yami. Awu ngiyabonga baba. Ah, Nkosi yami. Ah. Oh, nigqoke neskipa sakho umqhele. Phelele so Nkosi yami. nami sibona. Hayi sihle man. Hayi sizoya lapha kuyilona kwibhena ne. Kuleya kahle. Okay. Yeah, awu siyabonga, ngicela ngifakele, awu siyabonga kakhulu. Ngiyabonga baba wami. Owami wena ngithi oh no. Ngiyamvulela ithanga imbambe noma Oh, Nkosi. What a beautiful dog. Zuma. Awuzo. Phele. Oh. Wena mara. Selapha ethunzini ngiyakuphi ePitoli? Attersville. Lotus Garden. Lale khaya. Lotus Garden. Ikuphi se-Attersville? Attersville. Nisuka le Attersville niza le Newcastle. 5 hours drive. 5 hours drive. Ah, siyabonga. Yeah. Ake ngiphinda asikuthathi kancane lokhu uNkulunkulu akwenzayo ngabafana bomlungu ukuthi kusuka abantu amagumbi amane omhlaba beze la. uNkulunkulu usebenzisa ke into ebukeka iyize ukuze kubonakalisa amandla akhe. So ngenja nje omunye wathi ongaze udume nje ngezinto. Umsebenzi omkhulu lo wenza. Siyabonga kakhulu. Hambeke bakwakhe. Hambeke bakwakhe. Kutya ngise. Awumquqa. Kukanjani? Oh, mfana wami. Oh. Funa umbambe kanje. Umbambe. 5 months. Oh, so. Ah, mcela. Sambe somlayishe emotweni sisambe. Asambe ke. Protect me and sheep and dog. Kufanele sibe nayo na sithi. No, you're right. Hayi mina nje ukuthi ngingathembekile nje ukuthi yeah, siyabonga ke simlayishe. Yo, Sawubona. sambe nale lion yami. Asambe ithole. Okay. Hawu, baba. Na ngiyambona. Oh, senimenzele lesithombe. Ethi hey. I-birthday yakhe kwakumele nasekhaya umuntu. Faka uniform. Khona la, hayi sizohlala naye la. Oh, vula, vula khona la emuva. Ah, my. Ugibela lapho. Magama yoni bengikhotha. Sekhaya la, ngene ekhaya. Shoda omunye phela baba. Ah, khuleka mama, usukhaya kuhle nje. Oh, hayi. Sesizofaka nje ukuthi kuhlale Ah, ungafaki. busy la. Ah, ah, Busy la. la ekhaya. Hayi, ngafa ngicela ungivulele ifasitela. Hayi, no, soyikhuluma ngoba angithi manje we've got ama-contact, we communicate. Sizokhuluma, uzoyithola. Angimbuki before. Yeah, angithi uyabona ngilahlekelwe ngakhe. So I don't wanna owe people. I don't want to become like a scam. I don't want to be tempted like by money, yabo. So anginamali vele mase ikhona unginikile njengama cry nayo. Hayi, kumele vele angithi la ama-crane ayisazothengwa wazi ukuthi oyi-one uye Lotus Garden. Hayi, i-Lotus Garden yenzani ke lapha? Lapha Eh? hayi umuzi nje. Umuzi wami nje but bengihlala eMadidi. I was trying i-farming eMadidi but I failed after ngiphume emsebenzini. Bengise.